Phone calls, boy. Ofa. Karinda, sungani su relax. Awufa umkwere wami. Ngiyakusotha bhuti. Ngiyakusotha. Hayi mafana. Ngiyakusotha. Ukuthi Ungafuni imqayisi uyenzele isicomrade, hani? angitsho. Kosibanda. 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 Uthi denzo kulomonakalo ke lahla. Hayi fanele ukusotha. Ngiletha se free days nyakukani. Umonakalo awufazi. Hayi uncle. Ankelo wakho. Hawu JP. JB. Ngijabula. Ngijabula. Uhlaka bani endlini? But ameba umazi because yenze uya. Uhlala ekhaya, ubehlala ekhaya. Edeni kwabani? Hayi ngekhaya but yenze uya. Afana uyanchaya. Hayi angitsho ngiyakusothela. But just nika 50 days but anyakusothela okukhabisa. Imali yona leyani iyafunakala. Into lokho ngiyenzela izitayila boy. So asiphonga ubona nza chai round. Nanti uthe kulo molakalo edeni. Yanza feel. No stories. Sure boy. So. Hayi la ngihlupho bakani. Kathi umali wakho obhobhile ngopha khona. Kula mali empilweni. Ngingasakwazi ukuthi ngithini. Esavula la mali masefanele la. Wena mfana. Right, yeah. Wafika kahle. All right. Uyabona? Sengile plan. Uyakwazi mina ama plan into zami. Mali masukwazi. So wena into esiyayenza lapha kwini nje. Asifakile imbele bomvu lapha. Singafakile imbele bomvu mfana. Abantu becanga ukuthi kufiwe. And then sifaka ama bench abantu begcwale. Betha amabhuku azibude landani. Sesi raise imali yakho nale. Mfasa mina imfake. Imfake man ubona so effect but siya believe isomashonisa wakho. Singambelieve isomashonisa wakho imali yakhe siya raise yona. Themba mina ngikuphethe. Themba mina asabe. Lenzenda Senze iprogram kaMalume Jabulani. Indoda uqobo. Madoda. Owayethanda into zomculo elevoice eliyisipatala lengahayisiyo. Hawu Nkosi yami. Umalume Jabu sure. asilama uMotown ujabulanda. Exactly. That's what makes it so tragic. It's cheap. JP bakithi JP umfana wayezilungela umfana wayezithulele Nkosi yami. That's because it doesn't exist. Samukhawulisa. Lithwana njani bazalwane? Siyakhala. Singakaqhubeki phambili ngeprogram yethu. Kulamazwi emfisa ukuthi ngiwakhulume ngawo amathathu atholakala kuSambulo 21.
ivesi lesine lapho uNkulunkulu akhuluma khona ngokuthi uyosula inyembezi ngosuku lwakhe ukufa kobe kungasekho, akhulume ngokuthi ukuhlupheka ukukhala konke dupeyiye okudala kuyodlula. Okwamanje ngizocela sigobiseni amakhanda ethu sikhumbule umfowethu uJabulani obe uphethe kahle lumphakathi. Thombe zami emaphepheni. Kanti kwenzakala nda? Umhlangano wani lo? Hey! Asiye yini lo mufi? Abafileyo sebevukile kufeni. Yo. Ciao. Dala ngabe. Mali yami. Hey wena. Yena sokwehlule. Kahle lenze yonke into inyaka yonke le for imali. Hayi Njengoba into zakho man. But technically it was a tribute mazukulu bami. A very creative one phezu kwakho lokho. Ukuthi nina likubonakho lokho. yazi nani angisafuna ukulibona duzane le printer yami. Le sitting room ngithemba siyazwisisana. Susithini futhi? Hayi. Yabona next time bongani siyayenzana nje. Senza umshado next time. Abantu imishado bakhipha imali emshadweni. Malume. Masafuna into zakho lezo. Hayi. Lokho singasimo emshadayo. Hayi. Bathi bazo liqinisile ukuthi ngoba nisaphila. Ayiphilanga le ndaba. Ngiyalitshela. Sazohlala phansi. Kosibanda. Kosibanda. Kosibanda.